Impilo yona inzima, kodwa mina nginzima kakhulu. Sanibonani-ke guys, namhlanje senza isushi. Uzothatha isinkwa sakho, bengenza ama-breadcrumbs kahle kahle laphaya. Ngasifaka ku-oven saze sathosteka-ke kahle. If unama-breadcrumbs noma ujwayele ukuwathenga, ungawathenga anginankinga. Mina bengenzela ukuseva imali ngoba hayi bandla ama-ingredients esushi ayimoshile imali. So laphayana ngifake 1 cup ye-sushi rice, ngase ngifaka amanzi. Amanzi ngifake 1 cup no-half, kodwa bengilokhu ngi-eda ngoba bengibuka ukuthi alikakavuthwa kahle. Libhaliwe-ke nangaphandle ukuthi liphekwe isikhathi singakanani, so ngenze njengoba libhaliwe ngaphandle. Ebese-ke mase livuthiwe ngalibeka eceleni ngalilinda laphola. Bengenayo i-rice vinegar, kahle kahle kufaka i-rice vinegar noshukela omhlophe. So mina ngifanga konke lokho, ngisebenzise nje liplain. Ngase ngithatha leliya cansi-ke ngingalazi ukuthi libizwa ngani, ngabeka ne-cling wrap ngaphezulu. Ngathatha i-seaweed yami, ngase ngibeka i-rice lela ebengiliphekile ngaphezulu, ngalipacaza kahle phela ngesandla. Bese uyaphendula-ke yabo, fliphe kanjeya i-seaweed yakho lesine-rice. Uthatha isalmon yakho, mina bengithengele kanje ngoba guys isalmon yabiza. Hayibo, lamaphece esambalwa nje ngenkathi ngiwashaya ithili ngicishe ngaze ngaquleka iprice yawo ingishiye ngimangele. Ngase ngathatha u-avocado ngoba mina bengingafuni ukusebenzisa u-cucumber, bengifuna ukufaka avocado. Guys, ngicela ukunitshela ukuthi ngikhohlwe ukufaka u-cream cheese. Ngikhumbule sengiqedile ukuthi u-cream cheese ngaze ngawukhohlwa. So wena-ke mase wenze yakho, wenze sure ukuthi u-cream cheese awukhohlwa. Ungalandela ngawo uma uqeda ukufaka i-rice, ungalandela ngawo uma uqeda ufaka avocado kuzoba kwena. Bese uyagoqa-ke kahle kanjena. Yabona ukuthi icansi libaluleke ngani? Ngoba ulokhu ugoqa ngalo ukuze kuphume i-shape e-round kahle kanjena. Ngase ngiyathatha iqanda ngacobhoza khona, ngacobhoza nakuma-breadcrumbs la bengiwenzile ngase nga-deep fry-ke. Le enye-ke bengengize ngi-deep fry. Ngithathe nje ama-sesame seeds lami la amnyama, ngacobhoza khona ngenze ukuthi phela thabo ibuye kahle ibe yinhle kuzobe ingazuthi yase-restaurant. Nansana-ke guys, sushi yami, hawe ma, indlela ebimnandi ngayo. Bafethu ngizoyiphinda, ngifuna ukuqamba amanga. Kodwa-ke bandla cha, ngisasho namanje ziyabiza izinto zokwenza isushi. Kodwa angikhaleli imali yami ngoba i-rice lisakhona lisalile, i-seaweed iningi isalile, ngisazoyenza nje kaningi kabi isushi yami. So yabo le mali ebengizolokhu ngiyoyikhipha kuma-restaurant ukuthi izoseveka. Bese wenza sure ukuthi usebenzisa soy dipping sauce bafethu, ave imnandi. Lena ungayizama uma ukuthi uyayithandela isushi, nanokuthi ungayizama uma ukuthi wena awukazi uyidle isushi, ukuze phela upractice usasendlini ukuthi into ongayimela yini le kumathi uyayi-order kwi-restaurant. Upractice-ke phela nangokubamba ngey'nduku zakhona, kuzobona ukuthi uma ngathi uye e-restaurant uzokwazi nokufika uyilwe lempi.